Umphakathi usuhlalelo valweni bathukuthele ngokubulawa kwengane eneminyaka engu-13 uThobani Khambule bafuna umsolwa anganikezwa ibail basabise ngokuyithathela umthetho ezandleni zabo. Umsolwa akasifaka ngesicelo sebail esabela impilo yakhe. Imbangela yokubulawa kwengane ngesihluku ayikaziwa kodwa umphakathi usola ukuthi bekuzokwenziwa umuthu ngezicubu zomufi. Bese sike sazizwa sazibona kodwa lesi sokuthi kunqunywe umuntu intamo kutholakale isidumbu intamo engasekho sisethusile. Kwesinye isiganeko wesifazane oneminyaka engu-26 ugadwe ngamaphoyisa esibhedlela emuva kokudlisa izingane zakhe ushevu. Ezinye izingane zakhe ezimbili engamawele zisaphila. Naye lo wesifazane ozama ukuyibulala ngokudla ushevu kodwa waphuthunyiswa esibhedlela. Idumu zezingane itholwe ngogogo wazo. Ngamsombuluko ngathola ukuthi izingane zilele zodwa kade zilala naye uma wazo. Ngathola ukuthi eziwu-2 ziyaphila eziwu-2 zishonile. Kuthiwa umama wengane ubenengxabano nelungu lomndeni. Abazali nezakhamuzi bathi sebesabela ukuphepha kwezingane zabo. Abaholi bomphakathi bathi kuningi okusamele kwenzeke ukufundisa abantu ngamalungelo ezingane. NgoJanuwari nje kade sihlangene sikhuluma yona indaba yokuvikeleka kwabantwana ngoba ekhona umntwana obeke wanqunywa lapha nkathi singene onyakeni omusha, so into ebesisanda kuyikhozi. Njengoba imindeni isakhalela ukubulawa kwezingane zabo basele nemibuzo ukuthi yini ehlula iziphathimandla nemphakathi ukuvikela impilo zezingane ezingenacala. Bongane Gema, Indaba ze SABC, eMbazwana.